Siyabingelela nababukeli bonke emakhaya. Eh uKhumalo okhulumayo uSenior Bishop noSihlalo we-KZN Zone Leadership. Njengoba sihlangene la sihlangene nabaholi beZululand la sizohlanganisa khona amakhanda ukwakha uhlaka lwabaholi bakaZayoni kwiZululand. La sibuka khona iy'nselelo esibhekene nazo njengabaholi nokuthi sisizana kanjani kuzo, nanokuthi-ke hhayi kwiZululand kuphela, ukuhlanganyela nabaholi abakuma-district onke akhele iKwaZulu Natal. Senza kanjani ukuxhumana nokusebenzisana ukuze ingabikho into ezothinta omunye umholi eyedwa, kodwa sonke sikwazi ukulekelelana la sidinga khona, nemiphakathi esiphila kuyo kanye nabantu esibaholayo sazi ukuthi iy'nselelo ababhekana nazo njengabaholi abasithembile abantu ngey'mpilo zabo, senza kanjani ukungenelela nokulekelela ey'meni zabo. Siqale kona njengoba sihlangana kanje, yikho lokho impela esiqale kukho ukuthi sihlukene ngokwembono, sihlukene mhlawumbe nangokwey'nkolelo ngoba nazo zihlukene, kodwa kukhona into esihlanganisayo okwabantu uNkulunkulu asibizele kubo. Asikwazi ukuhlukana-ke ngemibono size sizohlukana nabantu ngoba munye uNkulunkulu esimkholwayo, munye uNkulunkulu esithumile. So okwethu ukuthi sihlangane kulokhu esibizelwe kukho, singabangi izinto ezingasizi ney'ngabasiza abantu esiphila ngaphansi kwabo. So-ke njengoba siqalile nje into yokuqalileyo yokuthi imibono yethu noma kufika la ishayisana khona ayisho ukuxabana, kodwa isho ukuthi asiboni ngendlela efanayo, kodwa asifune lokhu-ke esibona ngakho ngasolinye lokuthi uNkulunkulu usibizile abantu bakhe. So into edala lokho kwenza ukuthi wonke umuntu no-decide ukuyibiza ngomfundisi, akekho umuntu a-akhawunta kuye. Uyakwazi ukuthi umuntu nje avele azimele, kodwa mase sinohlaka labaholi kuyosilekelela ukuthi uma kukhona into esilimazayo njengabaholi sikwazi ukumqonda lowo muntu, simtshele ukuthi lokhu nalokhu nalokhu kuyasilimaza isithunzi sabaholi. Ngoba-ke njengoba usho kulula, umuntu angahamba lapha ey'tolo athenge ukhololo, athenge ishethi alifaka athiwa umfundisi, enze noma yini. Uma esewunile kuthiwa abafundisi, akusashiwo ukuthi ubani owayigcoba. Kodwa uma kunohlaka labaholi olunjengalolu olukhona kuzo zonke iy'ndawo, kuzoba lula ukuthi luyisukumele into elibonayo ukuthi iyalimaza, ilimaza ukukholwa futhi ilimaza isifundisi sonke. Ezinye-ke esisazozihlalela kunzima ukuphawula njengamanje ngoba nami cishe ngazi uhlangothi olulodwa lomfundisi, angilwazi olunye, kodwa ezinye izinto esizibeke eqhulwini ukuthi kufanele sizixoxe sizilima ngoba siyeza kade sisemkhanya kude nje, siyeza ukuthi imimoya iphezulu egameni labafundisi, abanye ababuye benza izinto ezi-wrong. So-ke sinqume ukuthi uma sesihlangene sonke, ezinye izinto esizoyibeka etafuleni ukuthi kwenzakala kanjani, siphuma kanjani, basicebise ngoba bakhona abaholi abadala asebehambile ibanga ukuthi ey'meni njengalezo sifika kanjani. Kodwa kwamanje kunganzima ukuthi ngibe nezwi kulokho. Into nathi esibuye nayo sathi le kufanele ibe nosuku lwayo, siyixoxe, sibize abafundisi bonke siyixoxe ukuze ingabikho into ewugcobho ekholeni kwethu ibandla. Siyanxenxa kakhulu kubaholi bonke bakaZayoni ukuthi asisondeleni. Akusasona isikhathi manje sokuthi umuntu ayihlalele yedwa ekhoneni lakhe, kodwa isimo esibhekene nasezweni, inhlalo yabantu isisidinga sonke njengabaholi siphakame sime ngenyawo. Kungaze kuphakame abantu esingathi abakholwa ngokolimi olujwayelekile, kodwa abafundisi bethule, abantu bebhubha, kubulawana, kwenzeka zonke izinto. So-ke abafundisi uma besukume babambana bakhuleka nhliziyo, ayikho into engeke yenzeka. So simema bonke abafundisi ukuthi noma ubone ukuthi uright uwedwa, kodwa uyabadinga abanye. So asumeni sibambaneni, sikwazi ukubona silekelela kanjani ekutheni izwi lethu likwazi ukuphila kahle. Siyabonga kakhulu.